Sithando sami. Uyaphila kodwa mama? Ngiyaphila sithando sami njani? Hawu ngiyaphila. Ngiyaphila. Hawu, akuhluphanga kodwa indodana ngisaphume. Cha, angihluphanga sithando sami. Hawu Ngathi kahle kakhulu. Ngiyabonga. Namanzi aseyalunga sithando sami sengizowathola ngasendlini ethu yokulala ngizothola kunama kanti netiye lapho seliyalunga futhi. Hawu ngiyabonga. Okay sithando sami ngizomlethela ngomndla. Hawu ngiyabonga. Hey mngani. Cha into ebuhlungu lena usisikavimbe eminyango omncane bagcina ngomthumba nje phinda ungabuye ekhaya. Kakusafile nena leyo khona. Ongibonsela ngoba phela mhlawumbe sebamshuphula bazazile abantu besimanje bakhuthalile. Hey mhlawumbe usaphila noma sebamdayisa ngomzimba. Hayi sithemba ukuthi nethunga lakho lomphulelo ekhaya esaphila. Hey asithembe kanjalo ngani ngoba cha sekuyisona ngobhuti wakhe ishem noma wakhe ngezwe kuthiwa uyagula impela. Sekadabisa lokhu kusimpela. Kodwa-ke uyayizwa lento enukayo. Hayi akushoyo kanjalo efoneni asambe wena mhlawumbe ubaba kwakhona. Hey asambe yazi mangiphika nawe umuntu engagcina ngokufa shem. Mina ngisafuna ukuphila ke sisi. Woza buka nje mhlawumbe ubizwa nawe uye ngokuhamba kancane. Mana wena uzwile ngithwala lapha kantulu khona umfana khona ufunda kuphini lezi zinto lezi. Kobani kova sithi. Akamuhle wemngani futhi nje wami loyo wami. Hayi phela kushiwo mngani ngimi futhi nje okwebuthathu wami. Hayibo. Yazi bafana sinamanje angakholwa ukuthi unguluve lo wangiqonda ngitshela ukuthi akangithandi uthanda wena mfethu zakhele ayikholakali lento. Yasina mfethu nisho ukuthi umbili angithanda abantwana. Akubuzwa phela lokho frazo yami. Ubengeke akapha imali ukuthi uthanda wena kuphela usenhlizweni yakho. Awuthini yakho. Ukunawe wenza kancane. Hawu futhi mina ngingephuza mfethu vele umqonde lo muntu umtshele vele umdlalele udaka ukuthi hayi vele nawe umgcwele yabona lapha efana no-ayana mfethu yabo uqinisile Mina ngayenza James. hawu ungayenza mntwana yami Ngaya. yalazi iphela phezulu wayenza leza Ngizohamba ngiyekuye. Ufike ngimtshele ukuthi mina gcwele. vele kugcwele wena nje khipha uvalo nje uyasaba yokusaba ungasaba sebenzisa ulimi lakho. awu nawe uyazi phezulu uphila nathi phela yazi vele umqonde lo mntwana uthi nje umqonde nje intwana yami Ya ngizoya mina lapha ngizofika ngikhulume futhi. Ya. Ngikhuluma naye. Khona. sinike nje isibindi boy Manje ngizokhuluma. alazi wena umnazi boy awu ungasaba Hayi nale raza ayitshela ukuthi selengivala thina sayingqobolela nje. Hey, Impande mfethu. Abakahle. Ya mfethu. So awusho ke siphalaphala sami. Ngempela mina nawe sizimultiplier nini vele. Sengisho phela ukuthi sibe no +1. Hawu kahle bosana sami. Jahe lokho sokubona nje kwenzeka when time goes on. Ngiyakuzwa we baby. Awusho. Empeleni ungivala nini ke mina lapha emzini. Yazi mfana sami sazocheck ukuthi diary yami kanjani ngibona ama plans e family this coming Friday yabo. Then ke mhlambe ngingathi nje tonight. Yazi mawuthi tonight emqondweni wami kufika ezinye izinto Abavani. okusho ukuthi kuzobe kuraf kuratata Kazake babora ngokumnandi sosobabili. okay ngithanda yazo Ngiyakuthanda baby. Sawubona mfethu. Ngiyaphila zakhele. Kodwa ujahayo ngisujule ukuconza. Hayi lutho akukho lutho. Hawu, zakhele ngibuzile khona ukujahayo yini? Alukuzana angijahile ukuthi okay ngoba uthi ufuna ngikhulume ngathi ngikhulume yabo. Ngilokhuzanile ngizwe ulo uma lutho nozakhele bethi wena uyangithanda yebo kodwa bengibaphikisa mina ngithi hayi leyo nto leyo ayikho uyangithanda ngempela Ncimi kanti uzongibuza ungibhede. Batshene labo ngami bakho ukuthi mina bayangibhedela ngikwazi lokho. bhekela phela bena Hayi, sala kanjalo. Hey boy Awukwenze njani manje? sini manje
Wena ingane yadlula. Yini makinga yakho? Ah, uyabona kodwa bengishilo. Wena. Bengishilo. Yebo ukuthemba kwami boys thini manje? Bengishilo lento yakho. Hambani. Yini manje? Khuluma nami. Wabusophoxobela ngathi inkukhu manje sithini? Awusikhulume Dodona. kanjani? Kwenze njalo.